nendlunkulu yonke ngethula kumntwana Wakwaphindangene ongundunankulu waZulu lesi sikhumbuzo ngithakasela inkonzo yakho Mageba efana neyobundela uma uvuka weseke umbuso kaZulu. Iphelile iminyaka engaphezulu kwama-70 uyinkanyezi ekhomba ubuZulu ukuthi buyini futhi kufanele benzeni kanjani nini kuze kube isibuko nabakwezinye izizwe zibazise ubukhona balobu bukhosi ziphakamisa iflege nase-Afrika Mageba. Sithi silo siyathokoza ngemisebenzi yakho siyibongela sona kanye namakhosi onke adlule esandleni sakho asangale. Siyabonga egameni lalawo makhosi ndaba ezitha Mageba. Isilo-ke simgqokisa umntwana isikhumba Sebhubesi, mgqokise ngonyama. Ugqoka isikhumba Sebhubesi umntwana uyahlonishwa ngokumela ubukhosi besizwe sikaZulu namhlanje na Mageba. Wendo